Ungamisa nawe mfana, unalungelo lomisa. Ukhona utata ozothetha. Ekuseni. Hoyi. Hoyi. Tyhini tyhini madoda. Siyathini ingane? Hey saze sadelela ibethwe le ntwana. Intloni kum. Ndandithe Safuneka ndiboleke ndinixelela indodwana. we kude kutsho umntu omdala uba mandistand up ndinixelele uba shut up yini. Suka singamiswa nguwe Senditsho kwedini. ezingqondweni zenu nicinga ntoni la we? Imbeko kwedini uqhamisa ityala. Andisifoti man. Hey, uqhamisa ityala. Mina ndisafuna ndimfotise la we. Hayi man kwedini abantu abamisa olu hlobo Sekho man. nam andifuna uba yila way. Umisa Ufuna uba umsha abantu ngoku abadala, wena. Kwedini man. inokuthi fama ziyintanga yakho wena ndiyakubona. Kodwa hayi silent in court man. Uyabhuda Awukabethwa umntana. wena. Se- Hayi awu awukabethwa Akangigcolanga wena. ngesitayile senu la way. Ufuna iduma ngaphezulu. Hayi niyantshintsha la Ndandithe way. ndiboleke le ntwana ndiyolule. Hayi Yolule mntana kwedini. ndiyabacacisela la way. Utheni babakuve ndithetha kahle. kanje nabantu abadala kwedini? Kude kuphakame. Yo, intloni kum. Mamela mdala. kwedini, mamela. Sakusetha ube straight nje. Sadelwa Hayi ngumntana. ndihlile. uThixo wazidala wadala izulu nomhlaba. Awu Nkosi yami. Leli kaYehova ihlabathi nenzaliseko yalo. Jesus. Into layo ke ngoku walibala umthombo womlambo wotywala. Yebethuna. Kwakho madoda. Hayibo, ekuse kancane. Sentsho ziphi? Shaba. Kuthiwani ngeforest yeganja la we? Kuthiwani ngeforest yeganja? Ekuse ndiyabava ba ring. But but bathetha ulwatha la we. Ngigcolanga. Bazoyika izinto Ekuse. abantu. Osh. Ncane. Kwaqhunyiwe le ntwana. Mamela.